bangcwele ngoba umsebenzi mningi. Ngiguqe lapha ngisabonga inhlanhla yokuba sibe phambi kaNkulunkulu bangcwele, sibongela ngisho abantwana bethu abakhona kule ndawo engcwele. Ngolunye usuku kufika enye insizwa kuwo lo nyaka nje uqala yezwe lakithi lapha eNgudwini, ithi baba uMthembu ngizocela lapha ukuba ungisize, ngiyakholwa mina uyazi wena, kodwa ukukholwa kwami yonke leminyaka ngikholwa khona izinto ongangifundisanga zona. Ngiyafana nje nomuntu ongakaze nje uma abantu phambi kwakhe bamtshela ukuthi impilo iyini, ngoba sengikholwa iminyaka kodwa yonke leminyaka khona ukuthi engilwaziyo ngempilo. Ngisindisiwe uyazi, gijima lapha einkalweni niyasibona sihlangana nani nihamba niye emasabatheni. Namhlanje ngidinga lento enisuke niyele esabatheni, ngoba la engigijima khona ngithi ngiyakholwa abangitshenanga lezi zinto ezidingwa impilo, kodwa nina niyayitshelwa lapha yanesabatheni. Yonke into baba uMthembu engiyenzayo ayiphumeleli. Ukube kuya ngokusebenza nokuyikhandla kwami ngabe ngikude nempilo, ngabe kunezinto zonke engiyifisayo, kodwa izinto zonke ngithi ngiba nazo kube khona into engephucayo. Ngithi ngiyaphambili kube khona into engidonsela emuva. Ngiyayazi lensizwa ikhulele nje endaweni, mhlawumbe untanga yethu. Ikholwa, sikubuka nje kukuhle ukukholwa kwayo, kanti namhlanje ithi lokhu ukukholwa bengikholwa kungisizaka ngalutho. Ngabe nginezinto kodwa nginazo ngibanje ngiphaza ngisho ukukholwa bengikholwa akungifundisanga izinto bekufanele kungifundise zona. Ithi ke ayitshelanga mina indlela ebengihamba ngikholwa kuyo ukuthi mangizelwe yini okumele yenziwe kimi mangizelwe. Mina mangiganwa yini okumele ngiyenze mangiganwa. Uma ngabe behamba abazali bami emhlabeni yini okumele ngiyenze ngabazali bami behambile emhlabeni ukuze ngikwazi ukuphila. Ithi ke ngingahamba ngathi ngikude ngizama impilo. Ngiyayazi uyasifunda yaqeda lensizwa yahamba yasebenza enkampanini enkulu, yasebenza kahle, yaganwa kwamnandi, zaphela zonke lezo zinto. Umsebenzi wahamba, unkosikazi akekho, yabuya yazohlala emzini kayise lowo yayiushiyile iyohlala edolobheni. Yabuya yazophendla ukuthi ingayishutha kanjani ikhanda emzini kayise eyawushiya yahamba ya edolobheni ngoba isinamandla okuphila edolobheni. Ithi ke lensizwa ngithe ngikude ngizama impilo, ngithi ngiyazama ukuhlanganisa ukuze kuyeke phambili. Wafika umuntu wathi sibanibani, wena safanele uhambe uyofuna abazokweluleka, wena inhlanhla nayo kodwa nje khona into ebamba inhlanhla yakho. Uthi ngathi ngoba ngiyakhuleka nje kuzokwenza kanjani, inhlanhla ibanjwa yini? Ngiyabona lento ayishoyo ikhuluma iqiniso. Sengithi ngiyaphumelela ivele into yami ibuyele emuva. Nakulamaqembu nje ngishasungulwayo lapha nje wakusungulwa nje amaqembu epolitiki ke yaphambili impela, kodwa bayehlisa isiphezulu. Ngisho emaqenjini isiwachushe onke, kuyangena ngisho ifuna ngisho nokuba yikhansela yakhishwa isiphakathi. Ithi kodwa kuthiwa lezi lento engishayayo into esekhaya, khona izinto ofanele ngabe ngazenze ekhaya. Iyangixoxela udaba lwayo, ithi mina engikwaziyo ngami ukuthi ngazaleka kanje. Silapha bangcwele izwe sizolanda, yizo kufanele siphume ngaphandle lisiphilise. Ayibonge Nkosi. Noma singakhuluma ngezulu maNazaretha, yebo umzwa wamaNazaretha lapha siyakhona uyashusha ukuthi ukhazi umlanga phezulu kwelanga nenyanga, kodwa ukuze sifike lapho bangcwele khona impilo kusafanele siyiphile sila emhlabeni. Safanele sizala abantu bakhule babe abantu. Safanele sakhe imizi bekhona ikhonje kuthiwe nanku umuzi nakho yakwasibanibani. Safanele uphile nabantu. Manje uzophila kanjani nabantu uthi uyahlangana nabantu vele abantu vele bacabane nawe. Usuke ulaba uthi uhlangana labo uthi ngiphila nabo, nihambe ibanga elifushane nixabane. Nakho into nithi niyayakha into ezoniphumelelisa ivele ibhidlike. Basho bonke bathi ayilento ibhidlike nxa ibinosibani phakathi. Ayikho into yokusilungele masisenze izinto nosibani. Kanti lo muntu ulahlekelwe izinto lezi esilapha endlini thina esizizwayo. Nathi ikhulunywa nje incwadi lapha ithi hey kuyawubusisa kuze kusosha inzalo yakho ngokuhlonipha.
abatshenwanga abantu leyo nto enitshenwa yona amaNazaretha. Ngithi-ke abantwana bahle bakaNkulunkulu yangilandisa udaba layo lensizwa ngaluzwa ngathi mina hayi uyabona uma uzaleke kanjena kusuke kufanele ungaqala uhambe uye phambili ungayilungisile le ndaba yokuthi wena uzaleke kanjani. Baningi abantu abazalwa kugijinywa kodwa abantwana bakaNkulunkulu ayikwazi ingane ukukhula ibe utho uma kuwukuthi ithe izalwa nje izalwa kwase kwanenkinga yokuthi izaleke kanjani. Yikho kufanele sile lapha endlini sikhumbuzane ukuthi uma uyinsizwa kuleli ivangeli abulandi ingane wayizala wayishiya. Uma ukuleli ivangeli uyinkosikazi yazi phela ukuthi uma usuzela ingane wayizala umyeni wakho noma ke lowo muntu wakushiya le ngane inikele komalume bayo bayiphathe. Musu kusuka phela dadewethu ufuna ukuphatha ingane la ekhaya ngoba uyena umama wena la uzalwa khona. Umuntu ophatha ingane umuntu owumama. Ngisho lengane yakho ngisho ingagana kufika abakhongi makuthiwa sicela nina bakamakoti kusuke ngashiwa wena. Usho abahomama la ekhaya. Wena wehlelwa umshophi wehlelwa isho lokuthi wathola ingane wayithola ungaganile awuyena umama bafuna lo mama kufuna abantu abamakhosikazi la ekhaya. Alwazi ukukhishwa ibhodo likhishwa intombazane ngoba nakho iyona yazala lengane. Likhishela umuntu owumama la ekhaya. Ithathe lengane unikeze umfowenu. Ayithatha ayifake njengoba kuthiwa unina lume nje uyayigona lengane kube eyakhe. Ayifake ngisho nakumkakhe ayiphathe. Ukhona amen makhosikazi. Niyayifuna ingane zazodadewenu womakoti. Noma ngcono ivele ziyoba amaphara. Lento yonke ngeke uyithole ishunyayelo emapulpiti uyithola ishunyayelo lapha ePhakameni. Kuthiwa nje uma uwenza lokhu nje noma ungakholwa loya mzi wamaNazaretha okhazi mla ngaphezulu kwelanga nenyanga akusiwona owakho ngoba wali ingane zodadewenu. Uqosha ingane zodadewenu lapha ngisho dadewenu qoba ukuthi uma ingaganile ungowalapha ekhaya. Kodwa uma ingowalapha ekhaya yazi phela ukuthi lapha ekhaya uma wakho wagana wazala wena abafowenu sebeganiwe kunabakoti babafowenu. Ngakho wena khothama ngaphansi kwabo ukuze bakuphathe inhlali ibe yinhle ekhaya. Musufuna ukuphatha amakoti babafowenu. Ufuna umthetho ushawe uwe ekhaya. Izinto ayilawulwe yibo. Yileyo nkonzo bantwana benkosi ushemba ayifuna kithini ukuze sibone umzokhazi mla ngaphezulu kwelanga nenyanga. Ngoba endaweni lapha sisuka abantu abaningi bethu besuka khona abatshenwanga lezo zinto abatshenwanga ukuthi uma ngabe nje ungazange umhloniphe unyokozala wenza okubi kuye noma ungawumakoti uphumelele kwenzeke konke ukuthi uthola abantwana umuzi wakho uye phambili kodwa icala ukuthi nje wena waphatha kabi unyokozala likuhlalele. Hayi bantwana bahle basezulwini benginalela ukuthi amazwi lawa akhulunyiwe ayisiminya ayibonkosi. Iwona azosibonanisa noShembe. Ngakho nje makuyisabatha noma ngathi inkonzo bemfushane kodwa iphelele ngoba afundiwe lamazwi kaShembe. Ngijabula nje ngoba phambi kwami ngibona nangu umama uMandlovu umkhokheli wasekuthuleni. Wazi ubufana bami lo mama. Ngoba kuhle nje nakho lokho nje ubufana bakho kube khona abantu abangabazi njengoba sesiguqe kanjena nje sikhuluma ngevangeli kaShembe kodwa kube khona abantu abakwaziyo abazobufana bakho uthi siyamazi kodwa umfana kulo leli ivangeli waliphatha kanjani mawumsha nje kuleli ivangeli liphathe kahle ngoba bayakubona laba bantu ohamba nabo nje obuphethe kusasa kuzodotshwa uzobakhokhela yini abantu ngezinto wena wakhokhelwa wazedelela. Angeke amahloni okukhokhela insizwa mina ezweni lakithi. Ngikhokhele phambi kwanabo omama bangizalayo. Ngoba basikhokhela sabezwa akabonga uNkulunkulu. Salenza ivangeli sibasha. Ma ungikhuluma nje kukhona abantu basezweni lakithi angisokoli uthe unkosi yami ngizokhuluma ngithini khona bazothi wazi wakhuluma boyeka ukuthi siyalenza ihlazo wathi uShembe ihlazo libe ungalenzi ngoba kusasa leyo maphambi kwakho uthi fanele ukhuluma indaba kaShembe vele limi ihlazo phambi kwakho ube ngambalekela nje
iy'nkomo zidle umbila wakhe nkosikazi engathi uma ngabe ngonile yathi uma ingihubha ngayiwisa phansi ngeze ukuthi ngifice ngishaye ngoba kubalulekile lokho ungagolozi usugolozele abantu abadala kusasa uzophenduka kuthiwa kufana nalento yokuthi sikhona abagcotshwa ethempelini uma singagcotshiwe abantwana bakaNkulunkulu asizendlale siyihlele phansi kwabagcotshwa uzogcotshwa wena kusasa uthi ukhokhela abantu ngokuthi uma ngabe phela kuleli bandla ukholwa umgcotshwa ukuthi bethi weyeka wena izolo wena ubukayenzi lonto phela ngathi ungagcotshiwe izolo siyakukhumbula likuhlula leli vangeli ukulitshela abantu kuhlula ukukhokhela abantu abaphethe ngenxa yokuthi wena uzange uphatheke kwawena qobo lwakho mawungaphathekanga wena qobo lwakho uzobakhokhela kanjani kusasa laba abagcotshwa bonke ushebe uzobabizela kulo mzokhazi mlanga phekwe elanga nenyanga engijumuzo wamaNazaretha lapha siya khona bazodlula baye khona la bahleli khona kuzohlala wena nala ngihleli khona izolathi kuhlela abanye lapha namhlanje khona mina uma ngabe behleli lapha ngajijimeza ngemkhonto bephambi kwami ngibadosa ngamajazi bephambi kwami ngabe nginaso yini isibindi sokutshela abantu ukuthi boyiphatha kahle uma ukholwa uhlonipha abagcotshwa bakho nevangeli lisilethe lapha njengoba silapha nje abantwana benkosi size sibone lo mzwa sothandweni ivangeli lokwazi ukuthi mangabe ugcotshiwe uyayithoba ngaphansi kwalo mgcotshwa okuphethe ayibonke Nkosi sizama ukulithoba bangcwele sizama ukuthobeka ukuthi phambi kwethu sibe abantu abaziyo ukuthi nanga umfundisi ukhona siyithobile phansi kwakhe ngoba lento yokugcotshwa bantwana benkosi sengiphethe kufanele abe siyayifunda ngisho la emabandleni ngaphandle ukuthi la emabandleni ngaphandle ke kube khona ngisho umfundisi ngaphansi komfundisi othile ukuthi hayi wagcotshwa umfundisi usibani bani akumfundisi ngaphansi komfundisi othile kuthiwe lo umshumayeli kade kunjalo lapha ekhaya ushembe wayesekuvala ngoba kwase kuba nezinkinga kade kukhona umkhokheli omdala nomkhokheli omncane kuthiwa umkhokheli uMasibanibani ngaphansi kamkhokheli omdala uMasibanibani bephathene ngokukholwa laba bantu lo mncane azi ukuthi phambi kwami khona umkhokheli omdala ngakho angizenzi izinto ngingathathiselanga kuye nomenzani ahambe kuqala ayobikela umkhokheli omdala ngeke ezwa befundisi mina khona befundisi abagcotshwe inangu baba uMathunjwa wezwe lakithi bebethi babenza izinto emazweni akubo esebaphakamisile wathi hayi kuleli yazwe mina Nkosi yamakhosi ngokuthi umvangelo othila ngaba umfundisi ubethi bayesegcotshiwe kulelozwe mayenza into ezweni lakhe umfundisi kule egcotshiwe abuye eze kuMathunjwa athi baba kusefanele kwenzeke ukuthi nokuthi ngiyingane ngaphansi kwakho ngicela ukuzwa ukuthi ngenze kanjani usukubuya okindlela kaShembe kusakwazi ukuthi khona umuntu omkhulu kodwa umusuzazi ukuthi omkhulu uwe sekugcinile kuwe bonke abantu kabalutho uphumile endleleni kaShembe njengoba nikhona nje boma bami bakhokheli ubomazi umkhokheli omdala uthi yebo singabakhokheli kodwa mina ngagcotshwa kukhona umkhokheli uMasibanibani uye owangikhombisa indlela kaShembe nawe wena omdala ungafuni ukuba uNkulunkulu wabo kodwa beze kuwe belanda ingilosi yokuyithoba bayifice futhi ngoba bantwana bakaNkulunkulu akekho umuntu othi maye khona kuthiwa hayi njengoba bekhona nje-ke hayi wagcotshwa uShembe baye basho njalo abantu mase befuna ukuhlubuka kuleli ivangeli angigcotshwanga mina umuntu nagcotshwa uShembe mina kuye bantwana bakaNkulunkulu njengoba nilapha abashukela nigcotshwe umfundisi engigcoba ngaphansi kaShembe kusasa mangabe wena sewuthi hayi mina nje ngagcotshwa uShembe angigcotshwanga umfundisi ukuhlubuka lokho oza sengihlubukileke njengoba sengazi ukuthi anginamfundisi mina ngagcotshwa uShembe indlela yokuhlubuka ke leyo kodwa uyohlala wazi ngiyazi nje mina ukuthi le ndawo engikuyo kwaguqe umvangeli uSibanibani phambi kwakho khona umfundisi uSibanibani nalento yokuthi umntana eda ahambe bangcwele bese bamubi sikhohlwe uye awuShembe sathi angayiqeda phakathi kwethu namhlanje mangithi nje ngiyakhuluma ngithi sake sanomfundisi uMagubane kuthi hayi usiyeke ngalowo sembi seyinkinga namsebenzi chabo imoya yabaprofeti iyathobela abaprofeti uma ukwazi ukuthobela abagcotshwa kusho ugcotshiwe maku kuhlula hayi kusho ukuthi ngoba vele lo moya okubo awukho kuwe
uma ukwazi ukuthobela nje omunye umkhokheli mawami kusho ukuthi umoya wobukhokheli ukhona kuwe ngoba ukuba ukhona uma ungekho kuwe kuzokuhlula ukuthobela omunye ithi incwadi moya yabaprofeti iyathobela abaprofeti ayibonge Nkosi mshumayeli nje ohlonipha omunye umshumayeli komba ukuthi umshumayeli impela noma ngaze emehlweni abanye ubona uyisiyinga yinga umshumayeli impela ngoba uyakwazi khona abanye abashumayeli lo moya ukuwe uyakwazi ukuza manje hlanga ngathi lo muntu unomoya okimi unodzobo olukimi bese niyaqala niyathobelana ngiyabonga abangcwele benginanela izwi likaShembe kodwa aliningi lilodwa Nkosi busise izwi layo amen socela basibuyisele enkosini ubaba umshumayeli ugatsheni obesifundela umthandazo wesabatha siyocela kuye bantwana bakaNkuluNkulu basihole asiphakamise ngaleso sihlabelelo esiyawuvuma enhlizweni yakhe nasemoyeni wakhe Inkosi yakumbusisa amen Nkosi busuphakama kwabangcwele ba